So ngizocela usizo la ekhaya ukuthi into esingayilungisa kanjani ngoba njalo uma ngikhuluma nawe ubufuna ukuphakamisa isandla ushaye. Kodwa my sister indlela e-right kodwa lelo ukuthi ngibone izwe lonke ngibizele namakhamera. Angiboni into e-right ngale ukuthi ngizobona izwe lonke ukuthi ngenzani ngempilo yami. Ngiyaxolisa ukuthi ukubizele amakhamera uxolo Nkosi yami. But uchazile isimo sokuthi uke wazama ukukhulumisana nawe kaninginyana kodwa akakubona ushintsha. Uyachaza namanje ukuthi ulunga usuku olulodwa kwayilona likhulu. So yindaba ethi omakhelwane bayalahlekelwa. Kwenzakalani ngale? Ngeke ngibe mningi-ke lapho ngeke. Phela baningi nabantu endaweni ngeke ngazi. Ayikho kodwa into engathi ngiyayenza engathi wrong. Ayikho. Wena yonke into oyenzayo nje right. Ayiqondile. Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Lives TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashele usisi nakanjani khona lento engekho right ngayo adinga ukuthi ixazululeke. So uzosichazela kahle ukuthi kungani ezivakashelile. So asike sizwe usingabe kuzohamba kanjani. Sawubona njani? Yebo sanibona. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani? Ngwangcobo Isibongo. Uma Ngcobo. Kuphi emakhaya? Ekhaya kuseMaritzburg kodwa ngokuhlala sila eClermont. Oh, so uzele umsebenzi la noma Umuzi sawushiya noma. Umama anshiya nawo. Oh, all right. So ngicela ukwazi-ke nje ekukhuleni kwakho bese njani isimo ekhaya? Bekwenzakalani? Yini ongekho right ngayo? Yini right ngayo? And nizalana bangaki kubantwana bakwenu wena ungowesingaki? Ukhuliswa umama nobaba ngokubambisana noma mhlawumbe umzalo yedwa or bekugogo nomkhulu ama-grandparents? Sikhuliswe kuma wethu siba u4. Kodwa ekade sihlala nabo siba u2 kuma wethu. Okay. Sikhula impela isimo singekho sihle uma ubesikhulisa ngokubamba amatoho la bekasebenza khona. Oh, okay. Okay. Mhlambe ke yini le ekulethela ekhaya namhlanje? Uze ngani? Ngicela nje ungilandise kusukela la qala khona indaba iziyofinyelela kuvuthondaba. Ngikhetha ukubhalela la ka-Black Life ngizocela usizo. Isimo asikho kahle ekhaya. Uma ushiye nje sibancane kakhulu so bese ngiqedile-ke mina esikoleni kunomfowethu obekuyima yoqala ugrade 8. Okay. Okuthe kwaphoqa ukuthi-ke ngihambe ngiyofuna amatoho ukuze sikwazi ukusala siqhubeke nempilo sikwazi ukuphila. Nitheleni babili? Yebo sisele sibabili njengamanje. Okay. Umfowethu omncane mina omdala. Okuthe mangifuna umsebenzi emva kwesikole kwabanzima ngangakwazi ukuthola kwaze kwaba ngiza ngiyofuna la kusebenza khona okwakusebenza khona uma wami. Nangempela umlungu afike asithatheke ngiwutholeke umsebenzi ngisebenze siqhubeke impilo ibe right. Kuze kufike kuthelini umfowethu ufika ka-matric nje uyaqeda naye esikoleni ngiyakwazi ukumenzela into eziningi. Okuthe mangabe eseqedile esikoleni naye engawuthola umsebenzi ehlele ekhaya. Ngazi ngamkhulumela kumlungu lokuthi naye ngicela amfake emsebenzini lakhe enze ingadi amgezele imoto. Nangempela kumlungu kwenzile-ke lokho-ke okuthe kuhambeke waba nesandla kusolakala ukuthi unesandla uyathatha lapha mhlawumbe amathuluzi kanjalo memgezisa imoto afice i-USB ayikho. Eyokwenzani? Ethathe benesandla eganga. Edayisa? Yebo uyakuthatha ahamba ayokudayisa. Uyabhema? Angeke ngisho ukuthi uyabhema ngoba ngikaze ngimbone kodwa ngiyamsolela indakamizweni. Oh, okay. Aba nesandla umlungu agcike sefaka amakhamera kumeyafaka amakhamera akuphelanga 3 weeks angitshengise ngempela eganga wavela wanje wathatha i-laptop yomlungu wahamba wayodayisa kwaze ukuba-ke uyamxosha-ke emsebenzini. Manje into eyinkinga kusengenele nasekhaya-ke endlini nasemphakathini. And into eyenza ukuthi ngithi uyena angeke ngimphikele ngoba ngithi wasekhaya. Mangabe emphakathini uhlangene nabanye-ke abagangayo nje abafana. Mangabe emphakathini ukhona okulahlekile ubona ngayo usuke nemali ebhiyoza namantombazane akabuye ekhaya.
bamba ngisho nje ama-transformer phansi agesi. Manje bangabe kumriphothela amaphoyisa athi awamthatha umuntu bengenawo ufakazi ukuthi bambophe, bayambuyisa ngaleso sikhathi. Manje ngizocela usizo ngoba umphakathi awusasihlalisile kahle, usukhetha nokuzidlela umuzi. Sebethi bazoshisela nomuzi, sigcine singasabi nalo ikhaya esizophila ngaphansi kwalo. Uma ubhekile sikuphi isizathu esingemumva mengabe uthi awunayo ishow noma uyabhema yini mhlawumbe engenza ukuthi azabe nesandla? Ngiya-understand ukuthi ukhule mhlawumbe isimo sinzima kakhulu ekhaya, ubengakwazi ukuthola izinto ay'dingayo ngesikhathi afuna ngazo, but uma ubhekile ngesingawe yini engamthume egangeni? Bengibhekile mina ngesingami ngiyasho ukuthi uhlangane nabafana abagangayo. Njengoba ngishilo ukuthi angeke ngize ngisho ukuthi ngiyamphikela ukuthi akabhemi ngoba akaze abheme phambi kwami. Kodwa ngoba notshwala hayi uyabuthanda-ke namantombazane. Unabo abantwana? Akakabi nabo abantwana, akekho engimaziyo. So i-ghost-ke le mhlambe ngabe yena ngesingaye uke waba nesineke wahlala naye phansi wathi yini inkinga yakhe mekuwukuthi ukwazile ukukhuluma naye, noma mhlambe nawe awukaze uzuthola ithuba lokuthi uhlalisane naye phansi nikhulumisane? Hayi, mohlala naye phansi uyakhuluma isitori, angafuni ukuvela obala uma uxoxa naye, akafuni ukucacisela ukuthi yini le menze gange ekhaya ngoba sisele sisodwa. Hayi, akafuni ukuvela obala ukuthi yini inkinga yakhe. Okay. Yena ubukeka umuntu oyithandayo futhi nezinto. Okay. Mhlambe isona isizathu lesi singemumva. Uma ubhekile mesingakhuluma naye sobabili uzosizwa kodwa? Yena uyalalela, yebo, yena uyalalela, angasilalela singazama ukukhuluma naye. Okay, ithi ngivele ngimlanda khona sizokwazi ukubona ukuthi sihamba sigcina kuphi. Ngicela ukusilandelela. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV, uhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So-ke umfowethu unathi njengamanje sizozama ukuthi sixoxisane sonke size ukuthi ingabe sizogcina kuphi. Sawubona bhuti, kunjani? Yebo, ngiyaphila sisi, njani? Ngiyaphila nami. Waba sibonga? Wangcobo. Usisi wakho lo? Yebo, usisi omdala. All right. Mhlambe-ke nihleli kanjani nje ekhaya? Kukhona ukuthula noma kunomsindo, niyaxokozela noma ithini into? Nihlelisane kanjani? Ya, ungakusho nje, hayi kona kubuye kube khona lokho ukuqalisana kodwa insuku ayifani-ke phela. Okay. Uyamthanda usisi wakho? Yebo, hayi ngiyamthanda kakhulu. Uyamhlupha? Hayi, angazi ngomhlupha. Awumhluphi? Hayi. Ayikho nje into akhala ngayo okuyenza? Ya, hayi ezinye izinto phela ey'ncanyana abuye ekhale ngazo. Niyazilungisa? Ya, siyayilungisa nayo. Okay. Ubhalile-ke kuhlelo elithi Enough is Enough la Black Life TV. Akekho right ngendlela oziphethe ngayo ekhaya. So wathi akavele athathe igxathu lokuthi afinyelele la ekhaya ukuze ezokwazi ukuthi akhulumisane nawe. Mhlawumbe kukhona omunye umuntu maybe ungase ube nesineke sokulalela. So ngiyacela umuzi ukuthi yini le akubizele yona la ekhaya. Hayi. Ngicela ukukhulumisana nawe. Langelihle, sengize ngakhetha ukuthi ngibhalele ka-Black Life. Kade ngangizama ngikhuluma nawe, ngizama ukuxoxa nawe, kodwa ulunga usuku olulodwa nalo likhulu. Ebusuku awusalala ekhaya, omakhelwane bayalahlekelwa, sesicishe saphelelwa nawo umsebenzi la sikwazi ukuthi sithathe isinkwa sisibeke etafuleni mina nawe. So ngizocela usizo la ekhaya ukuthi into esingayilungisa kanjani ngoba njalo uma ngikhuluma nawe ubufuna ukuphamisa isandla ushaye. Kodwa my sister, indlela e-right kodwa lelo ukuthi ngibone izwe lonke, ngibizele namakhamera. Angiboni into e-right ngalo ukuthi ngizobona izwe lonke ukuthi ngenzani ngempilo yami. Okay, ngiyaxolisa ukuthi ukubizele amakhamera, uxolo Nkosi yami. But uchazile isimo sokuthi uke wazama ukukhulumisana nawe kaninginyana kodwa
akakubona ushintsha. Uyachaza namanje ukuthi ulunga usuku olulodwa kwayilona likhulu. So yindaba ethi omakhelwane bayalahlekelwa. Kwenzakalani kanti? Ngeke ngibe mningi-ke lapho ngeke. Phela abaningi nabantu ey'ndaweni ngeke ngazi. Ayikho kodwa mina into engathi ngiyayenza engathi wrong. Ayikho. Wena yonke into oyenzayo nje right. Ayiqondile. Akukazi kuze kusolakale ngokuthi emsebenzini la nisebenza khona njengoba usisi wakho angitshelile ungakafiki wena ukuthi wakukhulumela nomlungu wakuqasha ukuthi uzoba amatasa egcekeni ukuze uzothola leyo mali leyo. So emsebenzini akukazi kuze kuduke izinto ngesandla sakho. Hayi, ngabe ngikhuluma iphutha lapho. Mina ukuma kwami emsebenzini ngangitshe sibangimisa nje ngoba mhlawumbe umsebenzi uyashoda into kanjalo ngangingazi ukuthi. Awazi untshontshelwe ukuthi emsebenzini? Hayi bengazi untshontshelwe ukuthi. Ushilo wathi umlungu uze wafaka ama-camera and wamtshengisa la ubonakala khona uNcinzile ebuthongo. Yini uthi awukwazi lokho? Hayi, ngeke angikwazi sise-ke lo. Bengazi futhi angixoxela izinto ekanjalo nje ey'fana nalezo. Okay, wayezokusukela? Ipoint lami ilelo-ke. So uze la akazile uzokuhlambalaza but ufuna ukuthi at least nibe right because abazali abasekho kusele nini ngokuchaza kwakhe. So ufuna ukuthi nibe right, nithandaneni kahle, nihlalisana kahle ekhaya. Why uzokwenza ngendlela enye eseceleni ezonilimaza futhi nina noba u2? Ingobani? Are you smoking? Hayi angibhemi sis. Cigarettes? Hayi kona ngisho ukuthi ngiyabhema uthi phela ngeke ngikwazi ukuthi Okay, no ngiyakuzwa. So ekubhemeni kwakho mhlambe uyakuthanda nona ukubhema? Angazi ngachaza kanjani wona sisi. Uthi manje kwanganami ngadidiseka nje ngasho ukuthi ngahlangana nabangani abangekho right. Ngachaza kanjalo. Hayi kusiyinto engiyithandayo nami. Okay, uyafuna ukuye kubhema? Yebo ngiyathanda. Angisho awuthanda udadewenu ukuthi azazokuveza kanje. Like So awulungi ngani? Why ungalungi? Uyazibona umuhle kanjani? Why udadewenu ehlezi kufanele akhale ngesimanga sakho ngobani? Because manje abazali abekho, inini enisele manje. Inini efanele ngabe nenza izinto nibe right. Egcekeni nilale ndlile sonke isikhathi nibe right. Yindaba wena kufanele uphume eceleni ngobani? Ngasho ukuthi ukubhayiziseka nje uma usakhula. So ufuna udadewenu yenze njani? Angiqondile ukumlimaza enhlizweni usisi. But mhlambe sengingaba khona mhlambe singakwenza mhlambe okunye mhlambe for ukuthi ngisizakala ngazi nami. Wena uyakufuna ukusizakala kodwa? Yebo ngiyathanda. Okay. So shuthi mawuthi uyakufuna ukusizakala ne-rehab ngeke uze uyiqwaye mase uyiswe khona. I-rehab ngathi into kanjani nje le? Uzosizakala ukuthi uyeke idakamizwa. Like ngizosuka ngakithi nje. Sizokuhambisa thina. Kona kuthanda ukuba nzima kodwa lokho. Angisho uthe uyathanda wena ukuyekela ukubhema. Angisho uthe uyamthanda usisi wakho ufuna ukuthi ungamkhalisi nibe right about 2. Usho njalo right? Yeah. So indlela eya lapho elula i-rehab. Ayikho. Ngoba ngingathi yeke ukubhema ngeke uzuziyekele uwedwa. Kade uchaza manje la ukuthi unabangani abangekho right. So I'm sure mase kuthi uyaphuma la still uzohlangana nalabo abangani. So indlela elula ukuthi usuke eduze kwabo uthole usizo uyekela into ezokwenza ukuthi uyekele untshontshe into zabantu ukuze uzodayisa mase uthola lento le. So ayikho enye into ngaphandle kwe-rehab. Manje i-rehab ungahlala isikhathi esingakanani kodwa bazosho bona. Kodwa angisho phela uzobe ungalahlekile endawile kubulawa. Kusizwa wena. So ngesimanga sokuthi wena uthe uyathanda ukusizakala vuma kuyiswe rehab. Manje sisingesakhona nje ukubonana naye mengikhona lapho e-rehab. Angakuvakashela khona ayikho inkinga. Angakuvakashela khona. Wena une stress ukuthi ngenze ukuthi sakho ungamboni. Kuma sengizohlukana naye isikhathi eside ngaba No, akayile kokulahla. Ngeke aza kulahla. Uzomlahla?
Angeke ngimlahle kodwa uyabona ukuthi ungafuni ukuya khona solahlekelwa yinto ey'ningi ngoba nomuzi manje sebezama ukuthi boqede ngawo ukuze bezokwazi ukuthola ukuphumula emphakathini. Kungcono uvume uye leso sikhathi abanqumela sona ukuthi uye. Sisazobonana thina nawe. Uzomvakashela ngisho? Ngizomvakashela yebo. Kodwa phela ngakhuluma nje ngoba esabona nina. Mawukuthi mhlawumbe sengikhona e-rehab. Okay, ngizokulandelela lokho ukuthi akafiki khona. Ngizokulandelela lokho. Wona kuyisisombululo esi-right lokho kodwa manje kunzima kumina ukuthi ngingabonani naye. Okay, ngizokulandelela lokho. Mekukuthi iyona into ekucindezela kakhulu lokho, ngizokulandelela ukuthi akafiki azokuvakashela. But okwakho nje ukuthi ungayixangi izinto ey'ningi, uvume sekuyise rehab and then uyobuya ekhaya uyobusu-right. Mekuthi isisombululo esi-right lokho Ngiyacela-ke ukuthi okay, ngiyacela ukuthi uxolise kusisi wakho omdala. Ngezonke nje igame esike zamehlela ngesandla sakho. Kodwa manje usisi ngiyazi usunenye inhliziyo lo muntu ngaxolisa manje Awumzame sibo. Sisi ngiyayixolisela abantu. Unenhliziyo elikhulu yini? Uyena wangenza inhliziyo izibe elikhulu. Kona ayikho likhulu. Kodwa manje usevumile ukuthi uzoya kwi-rehab. Hayi nami ngiyajabula mevu. Okay. Ngizomsiza la kumele ngimsize khona. Okay, uzomvakashela futhi. Ngizomvakashela. Okay, manje into ekhala ngayo ukuthi uthi uyakwazi ukuthi unenhliziyo elikhulu manje mengithi akaxolise kunzima kwakona lokho. Hayi mina ngiyamxolela ngisekukuyena ukuthi wenze njani. Okay. Kodwa ngingajabula kakhulu naye mengizodlala ngami efika ngempela e-rehab ezongibheka. Hayi lokho ukukhululeka ngakho ngizokulandelela ingakho ngithi mina kuwena imino ozohlangana nokuthi yena ahamba yokubheka njalo ngoba wena ngiyakuzwa ukukhalela ukuthi awufuni ungamboni isikhathi eside. Kulungile. So ke shuthi sivumelana ngento eyodwa. Right? Right. Okay, so Ima ngicela ukubuza kodwa mhlawumbe ngahlala isikhathi esingakanani lawo my sister ukuze ibona bazosho. Angazi ngisebenze rehab ngaphambilini. So ibona bazosho ukuthi bazokugcina isikhathi esingakanani khona uze ube right uma ubuyele ekhaya. Mina into engiyithembisayo ukuthi usisi wakho ngizokulandelela ukuthi akayeze azokubheka. Phela uzoba right. Hayi kuyazwakala. Muka lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi sigcine ngokufika kuphi but akaxwaye kuya e-rehab kodwa yena into ayikhalelayo ukuthi abone usisi wakhe. So akafuni ukuthi adukelane naye isikhathi eside. But ke ngiyazibophezela ngizokulandelela lokho ukuthi udadewabo alokho ehambe yomchecka azabe right azabe sesimweni sokuthi angakwazi ukuphuma khona esisizakele. So ngizobuya ngizochaza ukuthi kwagcina kwenzekeni emva kwesikhathi. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.